Mr. Chairman, I nominate the name of Frini Ginwala as Speaker of the House. Thank you. uGinwala ubengumuntu obaziwa ngemisebenzi eminingi. Waqokwa ngowabe ngumengameli wezwe uNelson Mandela njengosomlomo wokuqala wephalamende ngaphansi kwentando yabantu. I deem it a great honor to be elected Speaker of this, the first democratically elected Parliament of South Africa. Ayesebenza nabo bathi wabamba iqhaza elikhulu ngesikhathi kushicilelwa umthethosisekelo wakuleli. She did remarkable work in laying the basis for how the Speaker of the National Assembly should work and should operate. uGinwala wachitha iminyaka engaphezulu kweyishumi njengosomlomo wephalamende. Izishoshovu zomzabalazo kanye noma kade bona kwezombusazwe bathi usebenze ngokuzikhandla ekwakheni inkululeko yeNingizimu Afrika. She would guide us, she would help us whenever we needed some things, some information. She was very traveled and very well known because she had met a lot of people. Iqhaza lakhe njengosomlomo wokuqala wephalamende lagqugquzela abantu abaningi besifazane kwezobuholi. Dr. Ginwala was part of it all. She made her indelible mark. Dr. Ginwala, I salute you. Ihhovisi likaMengameli linxuse abantu bakuleli ukuthi belandele ezinyathelweni ezikaGinwala njengoba ke wenza omkhulu umsebenzi wakheni iNingizimu Afrika ebusa ngaphansi kwentando yabantu. Dr. Ginwala was influential and instrumental in shaping the advancement of democracy and the entrenchment of democratic political processes and fundamental socio-economic rights in the Southern African development community and the continent at large. Imininingwane ngokufihlwa kwakhe ibingakamenyezelwa.